Shuthi ngonyaka ka-2019 ngakhulelwa. Mangikhulelwa ngathola ukuthi ngikhulelwa amawele. Ngathola ngino-6 months ukuthi amawele ngiwakhulelwe. Elilodwa athule eno-3 months. Mina ngazothola ngino-6 months. Emva kwalapho ngabe sengisusela umhelo. Mangisusela umhelo, iwele lokuqala ngahelwa for 3 days kungateteki. Kuthe la kuteteka khona wavela umntwana. Kwavela iy'nsuku ey'ntathu evele nje ngaphandle kodwa engaphumeli ngaphandle. Mangiyogeza edocuka esale emanzini. Akaphumi, akaphusheki. Bathe onesi ngingamphushi ngoba ngizokhathala. Uyoze ay'phumele yena. Wagcina engaphumanga. Kuthe ngosuku lwesithupha engafuni ukuphumela ngaphandle kwase kufonela i-specialist kwathiwa seziningi kakhulu lezi nsuku umntwana engaphumeli ngaphandle. Kwafonela i-specialist, makufonela i-specialist umntwana wadonswa. Uthe medonswa waphuma umntwana seyingengela yonkukhu. Ngabe sengisusela umhelo kuleli lesibili iwele. Bathi beqeda kungisusela umhelo kuleli lesibili iwele. Wabe sephuma ngomlomo umntwana. Waqala inembe yakhe yaphuma amanzi yaphuma ngomlomo. Hhayi kuthe kusalindele kanjalo nangu nomntwana osephuma ngomlomo. Bangiphuthumisa e-theatre bafike bamdonsa nge-vacuum ukuthi akwazi ukuyophuma ngenzansi angaphumi ngomlomo. Kwaphumisa ama-PCC. Ngiyacabanga ukuthi kwakwenziwe indaba yokuthi bamdonsa nge-vacuum ngoba wayengafuni ukubuyela ngenzansi. Sisi wami yabona njengamanje njengoba usukele ekhaya wanqamula amazwi yabo. Uzofuna usizo lakathuleleni ngokufa okubhekene nawe ukudla wena yabo. Lo muntu okuthumelela ukufa akakuncengi sisakana ndaba nawe yabo, kodwa wena ukhombisa ukuthi ube nendaba naye. Abantu ukuthi bazothini ngawe angithi yabo, angeke kukusize lokho ebusuku uma ngabe usubhekene nalezi izinto ezikulala ebusuku nezingane zakho yabo. Idimoni nosathane nomubi kufuneke impi yakho uma ubhekene nayo umqonde ngqokozo ukwazi ukuthi umnqobe. Uma kuwukuthi kukhona umuntu omsolayo ukuthi uyena lo obulala izingane zakho nokuthakathayo, yini ube nendaba naye wena engazange abe nendaba nawe, engazange abe nendaba nezingane zakho yabo. Kubuhlungu bonke wena odlule kubona because ubezuswa wena ubuhlungu ngaphambi kokuthi kuze kufike ey'nganeni zakho. But-ke angisho ukuthi ngithini, isinqumo ngesakho sisi yabo. Le nkinga okuyona njengoba uqale wasukuma uthi ufuna usizo, musukungqikaza ukubhekana nosathane sithi la ngosathane ima ubhekane naye ukuze ukwazi ukuthi umnqobe, ngoba ngisho singahlukana manje la but ebusuku wena uba nenkinga ebusuku so singekho thina nalabantu uthi uyabasabazobe bengekho. Ukwena dadewethu ukwena kasabingelela kuphi nakuphi lani khona ngey'ndawo umduduzo wamkhonazana impingelayo zivela kwenhlangano ithuleleni organization. Bafethu-ke kunengozi-ke ethi-ke abantu bayagula. Bafethu-ke usizi lwabantu lokugula liyashiyashiyana bafethu, khona ngempela olunzima ukuthi uma uyalibheka noma uyalilalela ubone ukuthi uyabona la inkiyankiya le ebhekene nomuntu osuke letha usizo kwena. Ngike ngandlala i-voice note ngesonto elidlule likadadewethu-ke onenkinga yokuthi useze wadlela abantwana bawo bamawele awathola wakhulelwe ngey'khathi ezahlukahlukene, but wonke lawo mawele awekho namhlanje.
abazwa i-voice note kadadewethu baluzwa usizi olubuhlungu bafethu, olubuhlungu. Nami ngingaka nje angikaze ngizwe into enjengaleyana, angangiqala ukuyizwa. Udadewethu-ke sasho ukuthi-ke uzofika kuleli sonto sizobonana naye azocela usizo bafethu. Udadewethu-ke ingane zakwethu, siyacela nje nonke nize ngobuningi benu sizozama ukulekelela usisi ukuthi akwazi ukuthi-ke usizo uluthola kanjani udadewethu. Ngiyaninxusa bathandazi, ngiyaninxusa balaphi bendabuko abangakwazi ukusilekelela kule nkinga le enizoyizwa namhlanje udadewethu abhekene nayo. Kukhona sedlule khona kunzima, but sibonga uNkulunkulu ukuthi usaphila, noma ephila nakho lezi nkinga abhekene nazo, nalokho kufa abhekene nakho yena kanye ney'ngane zakhe lezi ey'philayo. Ukhona udadewethu, ngiyacela nje ukuthi simamukele ngesizotha, sikwazi ukuthi sizwe usizi lakhe, sibone ukuthi-ke iyiphi indlela angasizakala ngayo dadewethu. Sawubona ma. Yebo, sawubona. Ngiyaphila. Yebo, ngiyaphila. Ngiyakubona sisike uqala ngenyembezi nje, yebo. Iyaqala-ke lokho ohlelweni lethu lakathuleleni ukuthi uma sivula ingosi yomuntu siyaqala ukukhuluma naye, sithole ukuthi vele inyembezi seziyazehlela. Azehlike inyembezi ngoba kungekho khona, ingoba nawe kunobuhlungu nomzima osuthe wabhekana nakho nosudlule kubona. Usho uswedwa ukuthi singakhuluma ma? Yebo, right. Ngizocela nje uzame ukuyiqinisa kwalizwana sisi, usilandise ngosizi lakho, bese sicela-ke usizo kubantu base-South Africa abangakwazi ukuthi basilekelele. Yebo. Igama ubani sisi? Igama ngozeswele Dlamini. Ngiphi? Ekhaya kuseBergville kodwa ngokuhlala ngisemnambithi. Yebo ndoda. Ubhalele kaThuleleni dadewethu. Yebo, nginibhalele kaThuleleni ngicela ukuthi ningilekelele kuyinkinga engibhekene nayo esengizama iy'khathi ey'ningi ukuyilungisa, angikhoni. Yebo ma. Ngo-2020 ngakhulelwa, ngazothola bengixukuza balo bethi umntwana oyedwa u-right. Ngazothola ngino 6 months ukuthi ehlahle ngikhulelwa amathwini, kodwa futhi athola eno 3 months. So usho ukuthi asethathe isikhathi esingango 3 months more ngiphila nabantu abathule ngaphakathi esiswini. Udokotela ngangiye kuye ngoba ngangiye kwi-private doctor, kahle kahle ngangiyobheka ukuthi ngikhulelwe umntwana muni. Angithatha wangiphuthumise esibhedlela, wathi onakele. Angifike esibhedlela cishe ngabona odokotela abawu-9 beloko besho into ayodwa ngingakholwa ukuthi ngempela kuyiliqiniso lokho. Bangisusela umhelo. Babesho ukuthini odokotela? Besho ukuthi abantwana abathule beno 3 months esiswini njengoba mina ngizothola ngino 6 months. Wena ububezwa bekhahlela enyakaza ma? Hayi cha, khona ngoba bengihamba ikliniki bengitshela ukuthi umntwana o-right, yonke into e-right, ngicabanga ukuthi u-right. Angisusela umhelo kokulesithathu ufike esibhedlela, kwaze kwashaya uLwesihlanu kungadedeki. Nakwathi ngoLwesihlanu 2020 umntwana wavela
kodwa engadedeki, engaphumeli ngaphandle. Everything uma ngiyogeza kuba yingcucu esale emanzini. Ngoba uLwesihlanu sabathi sonto, uMsombuluko baze bafonela i-specialist uthi cela sizongilekelela ngoba odokotela ababekhona esibhedlela babesaba. Sabo dokotela. Yebo. I-specialist sathi masifike sathi siyamdonsa umntwana seyingingela yenkukhu. Kwangasasiyena umntwana, asekuyingingela yenkukhu. Odokotela bathi uyena umntanami loyo. Ngoba bekuhamathwini baqede bangisusela lo munye umhelo. Lapho umntwana ebuya khona ngomlomo. Njengoba ngeke ngasho bafethu ukuthi udaba lwanamhlanje luwabuhlungu. Ngendlela yokuthi nami ngiyaqala ukuze into njengale ukuthi kunesikhathi sokuthi umuntu esingane umntwana uma ekhulela afune ukubuya ngaphezulu. Ngiyaqala ngikubuza isimo esinjengaleso. Sizama khona ukuzama ukuqoqa i-interview noma-ke sisimo ukuthi asikho sihle. Ngoba sesiyithembe ucela ukuthi azolicela usizo ukuthi kuba nzima. Yabo. Uthanda kuba nzima, yabo. Ngangimuza umntwana ekhuphuka, kodwa ngangingana indlela yokumvimba. Ekhuphuka esiswini ezela ngamphinjeni. Yeah. Odokotela bangithatha bangiphuthumise etiyethe, bathi ayikaze yenzeke le nto. Abafike etiyethe bafike bamdonsa nge-vacuum ukuthi akwazi ukubuyela ngenzansi ngoba ngangizwa ukuthi esifubeni la akusaphefumuleki, uyaqhubeka uyakhuphuka. Bamdonsa-ke nge-vacuum wabuyela ngenzansi. Okwathi ma ephuma-ke waphuma seyama-pieces. Hey. Hey. Aku sudah telepon. Sudah telepon. Ngaqhubeka sisi. Manje i-vacuum bamdonsa ngaphansi ngayo ukuthi
phezulu adonsa kabili izandla. Okay. Esibhedlela zange bavume-ke nabo abantwana labo ukuthi ngihambe ngiyobatshala ngendlela esimo sasingakhona. Ngoba manje nakho bahlakazekile bawo. Lokho-ke manje umuntu kufuneka fihle ekhaya esendenini wakhe ukuze whatever kwenziwa mhlawumbe okungamasiko kwenziwe ukuthi ubephi umuntu lapho ekhona, yabo. On this case kuyacaca ukuthi-ke odokotela isimo-ke ne-condition abantwana abakuyona. Uyafisa siqhubeke ne-interview mani noma uzokwazi ukuqhubeka noma? Okay man. Angaza nawe phela ngithi kufuneka ubuyele emuva kusekude ekhaya, funa sikuse emathasini Durban stage kungaze kuphalaze. 2022 kushuthi abantwana laba ngizange ngize ngibancwabe. Nga-2022 ngakhulelwa futhi athola ukuthi futhi amathwini. Sawubaba yedwa. Yebo. Leli linye lathula nalo lathulela ngaphakathi u-6 months. Bangidedisa bobabili-ke ngoba sethulile ukuthi uzothelela lo osaphila. Akhulele ebhodleleni naye lo owathulela ngaphakathi angikhonanga ngiyomtshala ngoba ngangisagade lo osebhodleleni ohamba wayotshalwa ekhaya. Oh, okay, bamdedelisa ekhaya. Yebo. Okay. Yebo. Naye kodwa futhi amathumba ayengaphandle. Akhishwa amathumba. Yo. Bamtshala ekhaya likabani lapho noma likababa? Ekhaya lami. Angazi. Ekhaya lami. Okay. Ngaphuma nalo bengihlele naye esibhedlela after a month. Yes. Ngahlala naye ekhaya uthema kuphela 3 months. Waye-right enganalutho. Wasukela kanje wakhala ebusuku ngo-8. Ngazitshela nje ukuthi umntwana uyakhala kwangase umntwana okhalayo. Wakhala nje kusukela ngo-8. Wakhala waya mangithi ngiyamthanda mina. Uyakhala uyabaleka kumina uya kusisi wakhe lo mdala. Mayethi wayeno-3 months. Mayethi uyamthatha usisi wakhe uyakhala uya kulo munye. Kushuthi nje endlini wayishintsha sobazathu. Wakhala kaze kashaya u-3 ekuseni. Wathula ngo-3 ngizitshela ukuthi uthole ubuthongo. Kanti cha uyashona. Mangiphaphama ngo-5 bengicabanga ukuthi umntwana uzumekile ngoba besingalele sonke lesikhathi. Ithi ngiyambheka umntwana ukuthi ngo-5 ngiyazi isikhathi sakhe sokudla. Waya ngangivusa mangithi ngiyathola umntwana. Ubuchopho uphuma ngamakhala. Igazi ngendlebe nangomlomo. Yonke indawo la kunembobo khona. Umntwana uqhuma igazi. Ngamsola. Ngacabanga ukuthi mhlawumbe khona nje into ayenzekile kuye. Ngangacabanga ukuthi ushonile ngoba bengamazi umuntu oshonile ukuthi unjani umuntu mayeseshonile. Ngamthatha ngagijima ngaya naye kamakhelwane. Mangifika gogo kamakhelwane athi buyela naye emuva ngiyeza ngizombheka. Mayefika
asangicela nomntana akasekho emhlabeni ubeshisa kodwa futhi ethule ngaphefumula. Mina mangicabanga ngizwa kuthiwa umuntu oshonile uye abantu ngithi mina gogo lo mntwana uyashisa kusho ukuthi lo mntwana uyaphila athi lo akasaphila. Lapho umntwana uyaqala uyavuvuka nempahla ayigqokile lezi seziyamtsinda kodwa still akabandi kwaze kwashaya 11 lothi umntwana ukubanda uyaqhubeka uyakhokhomela. Ngakusasa-ke ekhaya manje kuseni? Ngalo lelo la ngingaphaphama ngalethula. Yeah. Afike imoto yamthatha yamusa emakhazeni. Mayifika emakhazeni umntwana waqhubeka futhi akhokhomela. Ambiza basemakhazeni ukuthi ngeke lo mntwana into eyenzeka kuye bayayisaba bacela ukuthi ngize ngizobheka umntwana kwenzakalani yayo. Mangifika vele umntwana uyakhukhumala. Bathi hayi lo mntwana kuzomela sheshe simngcwabe ngoba naba bazi ukuthi kwenzakalani. Mangiphumile ngisayolungisa izinto zokuthi uyangcwatshwa mangibuye umntwana usanoboya ebusweni uphendukile umnyama ngathi ifene uyasabeka. Mangisa kuye umntanami lo kuthiwa uye sisi akekho omunye umntwana esinaye la sirezifa umntwana oyedwa namhlanje. Kodwa umntwana ngimona ukuthi lo mntwana akuyo wami lona. Bathi ayisiso yena umntwana asinaye omunye umntwana esinaye thina. Amakhaza-ke akamagodolele emnambithi. Aqhubeka-ke wakhipha uketshezi bengasakhiphi igazi ngaleso sikhathi. Sekhipha uketshezi nje olunukayo emadlebeni la kunembobo khona nje olunukayo. Ekhipha nje amanzi anukayo nangaphansi. Aqhubeka ekhipha amanzi anukayo. Be umntwana womfana kodwa bewakhipha ngemuva amanzi lawo. Nasendlebeni, emakhaleni, emlomeni. Kuthiwa lo mntwana yindaba aqhubekela ekhipha izinto ekubeni ethule. Kwaze kwabuye ofihlwa uyaqhubeka uyakhukhumala lokho ekhukhumele nje. Kwaze wangcwatshwa nje enjalo. uboya basengasaveli bona. Ngasibuye lapho ngaqeda ukungcwatshwa umntwana ngoba bengisemnambithi ngokwamatoho. Sengiyajika ngibuyela khona kunekhaya elinye lisemnambithi. Ekhaya la afihlelwa khona lo bekhukhumala afihlelwa ekhaya eBergville. Mangifika la kunabantwana laba babili abamantombazane khona. Bebe right ngifika nami bengi-right nganalutho. Ekhaya ke manje. Emnambithi ngisuke cha bazange baye. Ngaba bona. Ngoba umntwana wahle wafihlwa ngalo lolo suku. Akathula ngalo. Kanti yonke lento okukhukhumala komntwana kuze kube kubize emoshwali yenza ngosuku olodwa. Yebo. Oh. Mina mhlawumbe siphila insuku, mhlawumbe ukuthi insuku build up to i-weekend mhlawumbe ukuthi kuyangcwatshwa. Yonke lento nje le ngazi ukuthi ngizothi ngathi ifilimu noma ngabe yini ibioskop yokuthi umntwana uyathula datha kusa kushaya 11 akamthatha imoto esemoshwali sasekhaya. Yebo. But ke uyahamba uyemoshwali mhlawumbe ke ngo-2-1 ngelinganisa angazi kwasikhathini. Emoshwali bamfaka azange ngithathe ngisho ama-hour 3 esemoshwali. Azange ngithathe isikhathi. Angazi noma nabo bathi ukuthi mhlawumbe mememkhipha bemfaka la babekwa khona.
Shuthi babebona yonke leyo nto angikhazi. Ukhukhumala khona ngosuku olulodwa neboya zivela ngalosuku olulodwa. Yebo. Zazi-ke lezi boya. Umzimba wonke wayesengathi imfene nje. Awu. Ngibuya lapho-ke ngifike ngipheke. Ngithi ngiphekela laba abakhona ngithi othi ngibenzele ujeqe kade bawugcina ujeqe. Ngibona isikhathi ngoba ugesi wawuhambile ngipheka ngopharafini ngithi ngiqale nge-rice ngoba manje uma ngipheka lo jeqe uzovuthwa ebusuku sipheke ngopharafini uhamba kancane. Ngenza ukudla okusheshayo kade ngithi ayi lo jeqe shuthi sesowubona kusasa asihambeni siyolala. Masilala uqale lo mncane umntwana Abangabani abantwana? ngibabiza ngesibongo sasekhaya. Abakho nabo? Yebo. Oh. Ngaphandle kwamawele lawa awu-4 asedlulile. Unazi ingane ekhona eziphilayo? Yebo. Zonke lezi ingane zalo muntu oyedwa. Laba abadala cha banobababo. Bangaka abadala? Ilaba ababili. Oh, abawu-2. Yebo. Bese futhi amawele lawa anobaba wabo. Anobababo yebo. Oh, okay sisi. Okay, ungaqhubeka-ke ma. Lo omncane athi uphethwe yikhanda. Lapho umzimba wami ucindezelekile nje. Athi uphethwe yikhanda. Amvusa udadewabo abuye azongivusa mama. Usisi uthi uphethwe yikhanda. Ngathi mina omphuzisa amanzi. Cishe lo parafini ngoba ngizwe uyanuka. Akuvumi ukuthi ngivuke, akuvumi ukuthi ngiphakamise ikhanda. Okay. Amphuzisa amanzi, mayimphuzisa amanzi avuka usisi yeze kimi. Mayefika kimi bese afika yaphalaza. Ngithi mina indaba parafini uyahisha yini? Kula akasakhona ukungiphendula khona. Useyaqhubeka uyaphalaza nje uyaphalaza. Aphalaza ngise ngibona ukuthi lo mntwana ukudla ukuphalaza konke. Asesephalaza at the same time useyatoilet. Bese ngivele ngibona ukuthi kushuthi nalo mntwana uyashona. Ngithi ngiyasukuma ngiyothatha amanzi athandazele ukuthi ngizomphuzisa wona. Bese vela yakwa yadlikiza. Ngiqhubeke ngiwasase ngenjalo. Ngitshele ubaba lo ngithi ingane uyayibona yenzani. Asukuma afika amthatha ambambe. Amphakamisa amphuzise wona amanzi athandazeleyo. Umntwana aqhubeka adlikiza. Akhipha amagwebu ngibona ngazathi seshonile. Nami ngiyothatha amafutha ngifike ngimgcobise wona. Amafuthani manje? Amafutha athandazeleyo, amafutha asesontweni. Esontweni? Amafutha awona amafutha abusesontweni? Niyasonta la ekhaya? Yebo. Okay. Ngithatha amafutha ngimgcobise wona nginike lo mdala ngithi wena inkosazana ngicela ukuthi umfunze wona lamafutha. Afaka umNazaretha lo mdala. Asesafaka umNazaretha engakayenzi lutho. Athi mama wathi ngisule mina la phansi ngoba manje sekungcolile la and njengoba sivula amafutha nehlabelelo akumelanga sikwenze lokho la njengoba kungcole kangaka. Asuthu uyawavula angasakhona ukwavula naye avela wadlikize naye. Naye ingubo yesonto la eseqokile. Oh. Naye akhehleza amagwebu. Ngithandazeke. Angazi nokuthi bavuka nini ngoba ngabe sengiphuma ngibaleka ngibashiya ngikhala. Ngafika nje omakhelwane sebengilekelela ngabona sebevukile ukuthi bavuka nini angazi. Kuba ukuthi lo mdala elasinqala khona-ke istroke uma sesembambile intamo besithela la ngaphambili.
Manike naphuthuma ukumbamba ukuthi intamo ikhanda lingasitheli ukuze kusithele intamo ngaphambili sithele ngemuva or lidraye liphenduke. Hawu. Yasizulu. Hawu. Mana sisi. Hey bafethu. Yazi bafethu. Kukhona izinto othi mawukuzizwa utshela mhlawumbe ukuthi inganekwane kumele ziyikeshi edlalwa abantu labo bese kufa ukuthi-ke bathole ama-views bakwazi ukuhola labo ko-YouTube nabo-TikTok. But ezinye mawuthi uyazizwa uchazelwa abantu mhlawumbe abadlule kuzona zingakholakali because njengoba ngisho sajwayela phela ukuthi kunezinto nezidlalwayo yabo ama-drum kanjalo yabo ikeshi. But-ke mawuzwa into enjengale njengoba ngichaza sizwazi wena ukwazi ukuphendula ikhanda libheke emuva but-ke nakho usuyachazwa kwenzeke ey'nganeni zakhe. Nami njengoba ngila nje engimile la kulikhuni ukuba ngoba angikaze ngibhekane nakho kodwa nakho sengihlangabezana nakho-ke manje ngiyatshelwa yabo into okwenzeke kuyena. And there's no reason ukuthi sizokudawutha yabo because now all the way from the Smith is kunina South Africa. Njengoba ngike ngasho ngathi interview yethu-ke inzima because uyabona ukuthi ngenyembezi futhi kuyacaca ukuthi sizoyiqeda ngazo inyembezi yabo. But okubalulekile kunakho konke ukuthi usisi kufuneka sizazi ukuthi sihlanganisa imibono yokuthi usizakala kanjani uma lokho umsiza ngakwazi ukuthi-ke alekeleke ngayo kanye nezinto zakhe. Ungaqhubeka ma. Ngazama-ke ukugijima banglayela omunye umama mangifika kuye ngoba shabe liphenduka ikhanda kanjalo amehlo wakhe lokho kumnyama bongasakuboni bese ubona okumhlophe kuphela. Asilo mama ngeke ngikwazi ukumsisa lo mntwana uyahamba emhlabeni asifanelani ambulance. Ilo mdala manje. Ilo mdala. Lo Thobi Nkosazana. Yebo. Mama athi ngizonikhulekisa nje kuphela angeke ngize ngikwazi ukunisiza ngiyasaba nami. Saba odokotela, saba basemoshwali, saba nomama manje umthandazi. Abantu abasabayo lapho. Mthandazela. Ambave. Ambava. Oh. Amanza nomlodza. Kushuthi aneholi eshimaye esho kasho njalo wase ngizosebenzisa iholi eshikuphela ngiyasaba nje ngiyasaba. Asasiphuthume esibhedlela. Sayibiza ambulance ayangafika. Semasiphuma sekumtshitshe eduze lento. Usakhuluma yini? Angasakwazi ukukhuluma ulimi seliphumele ngaphandle selikhulu lingaka. Ngasakwazi ukukhuluma. Ngamisa enye imoto ngoba ngibona ukuthi ekhaya sekukude i-ambulance siyibizile ayifiki. Ngamisa enye imoto yayehliya ngasekhaya. Ngicela ingisize ukuthi sifike ekhaya ngoba sasikade singalalanga. Sihamba nje siyakalo mama asilalanga asigezanga futhi sahamba sinjalo. Ukuthi ngifike ekhaya ngithi ukumgeza bese siqambe sesibhedlela usegezini. Ngihamba naye nimthwele njalo? Yebo. Nimthwele nobani? Nobaba wabo laba amawele. Oh. Ubaba lo sagibela kuye athi lo mntwana uyahamba sisi mthana ukudlala. Ngani nimhambise kuJojo Umthakathi or unyanga yezizwe eMnambithi. Ningamusa esibhedlela namusa esibhedlela ngeke abuye usehambile lo mntwana. Ngaqasha imoto. Mangifike ngavele ngaya kaJojo Umthakathi. Mangifika kaJojo Umthakathi wafike wamfaka kwenye into nje iminti naye sathi masingena nje nomntwana wavele wathi uyaxolisa kubo bonke abantu ababengaphakathi beze kuyo wathi nasi isimo esiphuthumayo omphuthumele umntwana. Umntwana lapho sethuleka akasaphefumuli. Nkosazana njalo. Yebo.
amgijimele afike amfake kwebhakedeni amboze athi wenzela ukuthi lento emshayile azokwazi ukuyikhipha ngaphakathi. Ebhakedeni elinganani? U5 liters. Ufaka nebhakedeni? Wafaka amanzi nenye into ehlaza nje eyiminti angazi ukuthi kwakuyini. Yebo. Ose wamhogelisa wavuka ke lapho umntwana mayevuka aqalaza asudokotela uyabo sekungcono lesilwane lesi esimshayile kushuthi herbal doctor yena uJojo Mthakathi. yebo. Okay. Abese emva kwalapho ke ayamkhothisa amgcobise ngangazi ukuthi yini la emgcobisa ngayo. Abese umntwana uyaphaphama ke lokho ukuthi useyavuka useyasibheka ke kodwa ukukhuluma akakwazi ulimi lusangaphandle liselikhulu akakhona ukukhuluma. Aloke emncenga kudokotela athi ngizolonga ngimphuzisa nje lezi imbiza zami uzoba right. Waloke emncenga ke waze waba right washo ukuthi mama sengicela ukudla ngilambile. Samthengela ukudla akakhona ukudla ulimi luselikhulu sengaphandle. Thema sifike ekhaya ngijabulela ukuthi use right ngoba sesisukile edrobheni ngiyambona use right useyakwazi ukusihambela. Istroke sabuya kumina. Sashaya mina. Aloko ngithandaza ngasebenzisa lezi zinto udokotela lo osinikeze lo mntwana lo. Kwangathi kuba right kodwa ngingekho right ngi-right ukuthi ngoba ngiyakhona ukwenza izinto kodwa ngingekho right ngizwe ukuthi lento ifuna ukungitshekisa. Makusuka lapho mangifike ekhaya ntambama kwalapho nga-right ngazizwa ukuthi hayi nge-right naye uyalulama umntwana. Shuthi after 3 days nje kwenzeke lento ila kwaqala khona ukufika kwesilwane ke empilweni yethu. Shuthi kwaku-2022 kuze kube manje. Masifika ngiyasizwa sifike sihlale enyaweni ngoba bese ngibalekile ekamereni engilala kulo sengilala nabo abantwana still. Abantwana bakhipha uketshezi olunukayo ngaphansi ngalo sikhathi basemakhosazana. Nami la ngaphansi masingilalile ngiyadabuka sengazathi ngumuntu obuye kuyoteta. Kabuhlungu ngidabuka kabuhlungu lokuthi mangihamba ngathi ngihamba ngivula imilenze. Angakaze ngisizakale ingakho ngicele khathaleleni bangisize ngoba ngibone ngathi bayabasiza abantu. Ngiyabonga. Kuningi okwenzakalayo kodwa ngizocela ukukhathala. No, ungakukhuluma sisi mhlawumbe makukuthi yabo kukhona ukuze nabantu esizocela kubona uyizo bazi ukuthi ke yini la bafuna babhekane nayo ngithi yabo. Ngoba njengoba ngeke ngakhuluma nje siyaqala ukuthi ekuqaleni ngicela ukuthi sikwazi ukuthi ke njengoba sicela usizo kubantu akusize ukuthi lokusicasha sisifihle because sizokhuluma ngesimo la esibucane sinzima yabo. Abantu abakhona izinto zokudlala bazongazi noma ngempela siyadlala noma mhlambe into esiqamba amanga ngayo le yabo. So ke namanje njengoba sizocela usizo kukho ukuthi sikufihle kubantu ngoba nabo kufanele bazi ukuthi into kanjani le okukhulunywa ngayo bese umuntu ozophakamisa isandla ukuthi no singakwazi sinokusiza babe bazi ngingabikho sibafihlela khona bese befika mase befikile mhlawumbe aningashongani kanti ukuthi buya kwenze ukuthi nokuthi mhlawumbe ke leli demoli noma lo sathene sibhekene nawo ke sitholwa nawo mhlawumbe ungabe mhlawumbe okunye sikuphathile bese ngakwazi ukuthi sivike ngakho ngalendlela. Yilokho ngithi makukhona nje sofisa ukukuveza awukho kufanele ukufihle sisi.
Kodwa-ke kukuwena sisi, wena uzocela usizo, wena futhi ozobika usizi lakho, yabo. But nami bese ngisho nje ukuthi angikuvezele into njengaleyo ukuthi njengoba sizocela usizo kubantu, akukho kufuneka sibafihlele khona uma sesiyocela ngempela usizo kubantu basilekelele. Kukuwena sisi. Yazi ma. Engakusho nje manje ukuthi kubantu abangafisa ukungisiza noma bafisa ukungisiza bangilindele ukuthi konke lokho engikushoyo mina ngisengikusho la kaThuleleni. Already umuntu ongenza lento uyakwazi. Ongifake into engathi sa-tracker, so wonke umuntu engihamba kuye mangiya kumuntu nje usuke esazi ukuthi ngizoya kumuntu and lowo muntu uzonginika uma ngingaqala ngithi ngisebenzisa izinto zokungisiza, lezo zinto ziyangijikela mina kwezona zilwe nami. So abantu abafisa ukungisiza ngifisa abazi ukuthi yonke into engiyona like ngifake i-tracker engaziyo ukuthi ngenzani, ngicabangani, ngifuna ukuthini. Usuke sekwazi konke lokho lo muntu ongenza lento. Kuthi kuqala umuntu ozongisiza angazi noma uyakhona ukumsebenza or wenza kanjani, angazi noma ngoba kusetshenzwe mina ukuthi ngingakhona ukusizakala yini, angazi kahle. Ake sithi ngoba nakho sesikwazile ukusuka la osuke khona lokho. Waze wazofika la kaThuleleni. Angithi ufikile ma. Noma bekhona delays abe khona emgwaqeni wena yabo, because isikhathi besishilo xayile uma sithi senibandwe i-traffic ukuthi kuqhamuka i-traffic nje ngisuka la ngaphabalweni. Ngoba nakho kwazile ukufika wasibona, yabo. Ake sikususe lokho kwe-track, kususe emqondweni wakho, yabo, because kuzogcina kwenza lokho ukuthi ungafuni ukuthi nawe usuke ufuna usizo, yabo. Mina before ngiphume ekhaya, before nje mina ngiphume ekhaya, usuku lami ngiliqale ngiphume ekhaya, ngisanogogo mina ongizalayo, yabo, salwazi ezizala mina. Kune-effort elilapho odongweni lakho mama ongizalayo, yabo. Engayedwa umama lapho, yabo. Unowami uThixo lela foto, unowami uThixo, yabo. Laba nje simazi ukuthi likwazi ukushayeka, yabo. Mina before ngiphume ekhaya angiphumi, ngisho sengisemnyango ngibuya ngime phambi kwayo. Angikholwa-ke mina ma, angikholwa mina, ngilona ikholwa, angilona nje ngabe ngiyikholwa, ngabe angiyikholwa kumina. But kodwa-ke ngizama ukuthi ngiyamethemba noma ngabonwayo ngokwemisebenzi yakhe ayifihla, because ongafani nenyanga. Inyanga uyakwazi ukuyibona igqula amakhamba awo lapha phambi kwakho, angithi, yabo. But-ke esimkhonzayo uma yenza umsebenzi wakhe sikwazi ukuyibona uma eyenza, sesibone ngezenzo, yabo. Mina ngiphume endlini ngingamile phambi kwalela foto elilapho odongweni elinomama wami ongizalayo nowami uNkulunkulu engikholwa kuyena mina, ukuthi usuku ngithi ngiliphuma nje emnyango ngihambe ekhaya ngisuke sengazi sengibikile kubona. So ngiyakulokho ukuthi ngicela uyikhiphe engqondweni lento yokuthi ufakwe i-track, yabo, bese unika idemoni nosathana amandla, ngoba ungaba ufikanga la kaThuleleni. Yazi sisi, ungaba ufikanga phela la kaThuleleni.
nasey'nkingeni ebeninazo emgwaqeni yabo, thina sesikulindile la. Namhlanje bese indawo yakho bese ngiyikhohliwe ukuthi mhlawumbe siba nawe this week because awungiremindanga nawe izola ngithi yabo. Nginabantu namhlanje bekunama-appointment nabo namhlanje yabo, nababangilindile manje njengoba bathi uze nikele ukuthi kuyashaya 1 yabo. But uthe uma ngabe wena ukuthi-ke usuyafona ekuseni before ngiphuma ngathi nayi-ke angimise konke lokho okunye ngiqale ngizophuthuma wena yabo. Nginabantu abangilindele manje futhi yabo, kukhona nje usuka le empangeni njengoba lokho babefoni nomfowethu nje ngithi yabo 1:05 manje oze ka-RAF nawe nenkinga ukuthi warojwa ummeli imali yakhe sizom-assista yena umile laphana kumanje ka-RAF yabo. Uma ngisuka ngala futhi kufuneka siphume sibheke ngapha siyokwena uthukela lapho siya khona abantu abasilindile abakathuleleni. But-ke ngiyakuleli lokuthi uNkulunkulu sisi wami ungaphezu kwawona wonke amadimoni akhona ufikile kathuleleni. Siyifake igama le-track ukuthi khona i-track ethi uyakulandela ewumubi akuthi yabo. Into leyo mhlawumbe esiringe emqondweni wakho yabo, nanokuthi vele bekungakafiki ekutheni mhlawumbe ukwazi ukuthi uyalithola usizo manje. Yonke imizamo obusayizamile ingoba bivele izohluleka bese utshela ukuthi lowo muntu whatever akwenza kuwena noma mhlawumbe lelo dimo linamandla ukuthi liyakwazi ukukumonitha lapho sokukhona. Sinawe la kathuleleni. Ngicela ubuke nansi ikhamera ma. Nansi. Bathi ukhala nansi ikhamera ngicela uyibuke. Manje uqonde nje ma. Uma uqonde. Beka ifoni yakho phansi. Nansi ngicela ubuke la kamera. Nansi. Kumele uqondile, ungabisancika etafuleni, ufuna uqonde nje. Ngiyazi sekhona isilokothwana kade ukhala. Nansi ikhamera ngifuna uyibuke sisi. Vula amehlo sisi, ubuke la kamera. Qinisa amehlo nje, siyaqeda. Ngicela ukubuka nani bakathuleni lapha ucela usizo kubona. Ngicela abantu bathulele. Ngicela bangisize. Woske ikhanda sisi wami. Kubuye idimoni. Kubuyelela idimoni. Ya selihlukumeze kakhulu sisi lento ehlukumezayo ngithi njengamanje silokhu ukuthi ukwazi ukuthola usizo. Yabo. Kubuhlungu odlule khona. Lo mzimba. Yabo njengamanje vusa ikhanda ke njengamanje yabo. Ngoba leli hambo ozolihamba njengamanje lidinga wena. Lidinga wena sisi. Khuluma nabo sisi laba sisi yaqeda ma. Ngicela abantu bangaseleni manje. Ngiyangibona besiza manje. Ngiyacela nami ngicela bangisize. South Africa nangu dadewethu nangu usizo senizwele ngane zakwethu. Asinamandla thina. Bona bathandaza ezone inyanga. Sithunywa nje nathi. Esingazi sithunyweni. Ubone indima yakhe ayihambayo. Njengoba sahamba nje sazala kulo mhlaba. Sakhasa. Kwafika ekutheni siyakwazi ukuthi sihambe. Wonke umuntu indlela yakhe kayihamba akwazi ukubeka ke emhlabeni.
sinakho thina sikuphetha zona inyanga sibona abathandazi bathola nalo usizo-ke ngenza kwethu usizo senelizwini ngiyoqala i-interview yenyembezi nje sizoze sivale i-interview ngenyembezi. Siyacela amakhona ongaba nosizo ngenza kwethu nangomuntu wesimama isikhathi nje sokuthi bengamele khona ngimdedele ukuthi abuyele emuva engambonile udokotela uMpanza othi fone engambonile udokotela uMpanza bengizokuthi angilele kuyena ku-therapy yabo but ke will make yakhe because you will see ukuthi-ke usizi uphazamisekile kakhulu ningi usizi asedlule kulona nokuhlukumezeka okunzima okukhulu njengoba ngibona usizi lele nenyembezi avela lokhu kuqale nje isho nje inyembezi zakhe yabo but-ke njengoba ngisho ukuthi indlela abhekene nayo idinga yena yabo. But it is 1:10 now, and even if I can get hold of Dr. Mpanza, it will take maybe another 2 hours maybe mhlawumbe ukuthi kuqale amenze leyo session but arrange ukuthi sisaphinde abuye. I know ukuthi maybe mhlawumbe ke usabhizi but uzobuyela ku-Dr. Mpanza asilekelele kakhulu ngiyabona ukuthi kunzima adlule khona. No kulungile dadewethu, likhona lokugcina ofisa ukulibeka before sivale le interview ma? Ngingafisa nje ukuba ukuthi ize ngigcine ngihlanganile nabakathelelene, nginethemba elikhulu lokuthi ngizosizakala ngoba ngisho abantwana esikoleni sebeyalekha le nto iyabacindezela. Ngiyalicela kakhulu usizo. Ngiyabonga ukuhlangana nabakathelelene nethemba lokuthi ngizosizakala. Yebo. Siyazibongela singabakathelelene esikwenzayo kunika ithemba lokuthi-ke bathembe mhlawumbe ukuthi ukuphila nokusizakala mhlawumbe bayosizakala. Namanje sisethembeni-ke lokuthi-ke uNkulunkulu angeke asilekelele, namanje uzokwazi ukuthi-ke asilekelele umntwana akwazi ukuthi asinde. Niyakwazi ukuthandaza emakhaya, niyasonda ngithi? Ema? Yebo. Okay. Ngithandaza kakhulu ma. Yebo. Uyaza sasa? Yebo. Ngithandaza. Baye bathi abazi iBhayibheli bani lo kuthiwa wayezosho wakhe hey mthuba uNkulunkulu wakho vele ufe bathubani? Vela amathumba kwase kunjani? Khona umuntu leBhayibhelini ubani uJobe kuthiwa ngazi-ke siye ephasikeni efana noJobe. Kunomuntu njengalowo eBhayibhelini laphana okuthiwa zonke izinto lokunzima nobuhlungu kwakwehlela kuyena, kanti uNkulunkulu wayesakwazi ukuthi-ke atheste ukholo lwakhe, amvivinye ukuthi uyamazi uNkulunkulu wakhe yabo. But wayelokhu emile ethi-ke uyamazi owamletha emhlabeni, uyamazi futhi ophethe impilo yakhe. Wala ngisho unkosikazi ngoba emakhosikazi bantu besimame hey nina abanye benu hayi uyo wayethi akamthuki uNkulunkulu okungcona afe, mhlawumbe usho wayesebona ishende eceleni ukuthi akahamba phela ngeke ukuthi indoda yakhe ayihambe emhlabeni, yini le esizosala nayo yena. Mhlawumbe likhona ishende lathi limduduze eceleni ngoba abantu besimame abanye benu inesibindi. Kodwa walokhu emile uJobe ethi ngiyamazi owami uThixo. Sawasinda-ke uJobe awafakaza amakhwala fakazadla ngaphansi abazi iBhayibheli nifakazi nikuba ukuthi uJobe aphe senguma nami angithi angazi iBhayibheli, kodwa nje ikhona insizwa uNkulunkulu wayethi ngeke waza wazi
Kuthiwa ukuthi uNkulunkulu wathi wafika uSathane wayemcela uJobe, yena uJobe bafethu angazi into ochaza, bafethu wayemcela uNkulunkulu awungiboleke wayeboleka ibhola, sifana nebhola phela thina sithi ukuthi awungiboleke ibhola ngiliteke ngiligende. Wathi uNkulunkulu ngizawuboleka kodwa uthi ungawuthinti umphefumulo wakhe. Ngithi kunjalo nje. Ngihamba iBhayibheli nami esikhulu, ngiyolifunda iBhayibheli ngoba mhlawumbe uhambo lakaThweleni libe lifuna mhlawumbe nami ngithashe lapha yabo. Wathi kodwa uzongawuthinti umphefumulo wakhe. Nakusisi-ke njengoba ngiyakwazi nokuthandaza yakho, uyathandaza akaqini nasemthandazweni. Ngoba lo Sathane lo ukuthi uyofa nini, asazi uyofa nini Sathane. Cha, egameni lenhlangano iThuleleni kanye nethimu yonke, mina Mduduzo kaMkhwanazi, siyabonga bafethu ukuseseka nokusapotha nje kona konke nje sihambayo. Ngamanje siyabonga-ke nawe udadewethu, simcela usizo kunina ukuthi nisilekelele ngane zethu, usisebenzise ney'ngane zakhe. Siyabonga, nisale kahle emakhaya.